Yazi ukuthi ngizoyithini. Mangilele ebusuku angilali. Kungenzeka ngesinye isikhathi ngingalali kuze kuse. Ngingalele. Ngithi mangilele ngizwe into enkentezayo emadlebeni iyakhuluma. Mayikhuluma lento kodwa manje angizwi lokuthi nca nca. Ngingayazi ngithi ngiyayilalela lapha endlini. Ayikhona iyasho kodwa manje angizwi ukuthi isho kodwa ngiyayizwa mangilele. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena, sikwenzele la makhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula isitofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order, sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu-600, uthenga okukodwa uthola ku-5 mahhala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka-1 February kuya kumhla ka-28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Abakashana kamenzi lapho zomlaza ngameva nenabendlondle nophapha ekhanda sibingelela-ke kwifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sithobeke ngazakwethu sithemba ukuthi niyaphila nhlangothi zonke. Igama lami-ke uKing Sichaka njengenjwayelo ngakaluqa. Sila kwimpande zama-Afrika sikhuluma ngento ehlukahlukene nje eyithinta isithwalo nokunye-ke esifuna ukukufunda ngoba nathi siyafunda, nawe uyafunda, nawo wonke umuntu nje eNingizimu Afrika uyafunda. Asibingelele sihambele sethu sosuku. Sabona sisi? Yebo sadibona. Injani ngane yakho? Ngiyaphila wena. Hayi, sikhona thina ubani lo? Umanxeba wakamkhize usuka eMlazi. Ngane yakwethu. Sithathe usibeke eqaleni kwedaba kuze kufike la kuyinkinga khona ukuthi thina-ke singenaphi kuyona yonke le. Yebo, ngilapha njena ngizocela usizo. Yeah. Nginenkinga ukuthi njengoba ngilana ngizocela usizo. Inkinga enginayo engihlangabezane nayo angikutholi ukuphumula ukulala ebusuku ushemini angikutholi ukuphumula. Ngazifaka mina ngangena oshukini engakazi ukuthi ngokhishwa ubani. Yeah. Ingakho ngilana ngoba lento imane ingidla njalo iminyaka. Ingangoba ngathatha isithwalo, lesithwalo ngisithatha njena ngahamba ngawusithatha ku-anti wayenginikezile. Ngokuthi ngoba kukhona izinto zami ezivalelekayo. Ngasebenza kwendawo enkampanini ethizeni. Yeah. Engeke ngize ngisho. Ngithe ngisebenza engathola ukuthi lento la ngisebenza khona noma ngithi ngiyavuka imali nje angiyiboni kwayona ukuze ngiyifake mina kule nkinga lena. Ngavuma u-anti wayesenginika lesithwalo lesi mase senginikele lesithwalo kade sengiyekile umsebenzi ngangena kulesithwalo lesi sengineke lesithwalo hambe kwahamba hayi ngabona ukuthi iyangisebenzela lento lesithwalo yanginike sona u-anti. Kuthe mana esehambila emhlabeni nganenkinga enkulu. Ingangoba ngalesikhathi esihambile emhlabeni ngaba nenkinga ongayazi ukuthi lento engangiyifake kuyona ngizoyithini. Yenzani lento? Lento engayifaka kuyona uthe mangabe sengiyisebenzisa ngoba u-anti kukhona umuthi wangineyona okuyibhodlelana. Wathi angithathe le bhodlela ukuze ngane yami ube nempumelelo ngathatha le bhodlela. Ngithe mangithatha le bhodlela wathi u-anti uze wenze ngempela sho ukuthi lento lena mawuyenza ngoba egcineni izohlamba izokwenzela umngozi. Yeah. Ngithathe le bhodlela athi thathe le bhodlela ulifake lapha ya endlini. Ukuze izinto zakho uthole umcebo. Ukuthe ngithe isikhashana nje sengithathile le bhodlela. Sengisebenzisile. Ngawuthola umcebo right nganginako konke kodwa ushintsho lushintshe la engasekho emhlabeni.
Angibuyisele emuva mhlawumbe uma ungahambi nawe noma ngi-understand. U-anti wakho wayethwele. Wayethwele. Enzani mhlawumbe ngokwamabhizinisi? Amabhizinisi ewenza wayenamabhizinisi amaningi. Kodwa la le maningi amanye kodwa ewafihlile kodwa amanye engangiwazi. Imaphi lawa wazi? La mabhizinisi wayenesaluni ndawana thizeni khona la eMlazi. So wena uma uthatha over ku-anti likhona ibhizinisi akushiyana noma uthatha into nje? Ikhona ibhizinisi angishiya nalo. Yeah. Ngoba njengoba wayenginika lo muthi ukuthi angiwusebenzise ngibe nebhizinisi kwakahle kahle kwakuyibhizinisi yakhe ekufanele mina nami ngibe nako ngiqhube lo msebenzi khona uzokwazi ukuthi ngikhuphuke nami ngalo muthi wakhe lona nginika wona. So now ngoba ubonakala kuyinto akade ihamba kahle. Yebo. Inkinga iqala laphi? Kwenzakalani enkingeni? Mhlawumbe usichazele usinabele nje ukuthi yini enzekayo le kwenze wagijima ngeenyawo zombili weza Black Life. Ekwenzekayo kumina njengoba angishiya nalenkinga engayazi ukuthi ngizoyithini. Mangilele ebusuku angilali. Kungenze ngesinye isikhathi ngingalali kuze kuse. Ngingalele. Ngithi mangilele ngizwe into enkentezayo emadlebeni iyakhuluma. Mayikhuluma lento kodwa manje nangizwe lokuthi ngingayazi ngithi ngiyayilalela lapha endlini. Ayikhona iyasho kodwa manje angizwa ukuthi ishop kodwa ngiyayizwa mangilele. Make ngalala nje ngalala. Iyangihlukumeza nasemzimbeni lento ngoba manje ubuthongo angibitholi. Ngeke kwamina undusho ubani nobani omunye. Ngeke aze akwazi ukulala ebusuku. Mengabe elele ebusuku ezwa lento awukhona ukuthi ulale. Uzolala ngoba sekusa ngoba lento le imani ifika izikhakha eziningi. Uzwa kanjani? Uzwa ngazi ukuthi nibaningi endlini nayo? Ngizwa ngathi into nje sibaningi enye ikhala ngala edaningi. Enye ngeyilanga yakhala etoilet yasho futhi isho yona lento ithi ncanci. Kodwa ngiyazi ukuthi nangiyona ngiyiboni yona. Angiyiboni ukuthi manje le situation yakho awukwazi ukubuza abantu mhlawumbe ababelaphi noma into zokuchela ukwazi ukuyithola ngoba mhlawumbe ukuzame lokho ake ngibuze kanjalo. Futhi ngabe ngiqamba amanga ngakaze ngikubuze ngoba manje ngiyesaba bazothini abantu ngisaba. Kodwa manje mangiyibuka lento sengiyayibona ukuthi yayumngozi ngathatha into ewrong kumina. Ngoba manje ngisele nayo lento uyangilimaza. Okay. Sikuye kumngozi nezinto ezenzayo lento. Ngithola ukuthi ke ngokwakho ke isawenza umsebenzi u-anti akushiya wenza noma seyayeka isiyakuhlupha kuphela. Ayisawenzi lo msebenzi isiyangihlupha ihlupha mina uqobo lwami. Iyangihlukumeza usho emzimbeni. Yona ihlukumeza mina manje. Mangithi ngiyayibheka lento njengoba ingihlukumeza kusho ukuthi isafuna ngiqhubeke kule ndlela le angishiya nayo u-anti. Awungaze la uhlala khona uma ungangenza ngi-understand uhlala nabantu right? Yebo. Kodwa labantu ohlala nabo abazi ukuthi usenkingeni efana nale. Abazi ukuthi ngisenkingeni. Kodwa bayakhumbula uthatha over kwebusiness la-anti. Yebo bayakhumbula ngithatha ibhizinisi la-anti. U-anti angenayingane angayiniki ibhizinisi wakhetha wena nje. Wakhetha mina ngoba wayengibona ukuthi ingqondo yami ngihlakaniphile into eziningi. Shuthi wayesekwawena wangifaka kanti ungifaka oshikini. Ebona ukuthi ngihlakaniphile emqondweni. Kanti ukuhlakanipha kwami kanti kuyangilimaza manje ngihlakaniphe ngaze ngangena endaweni ezironke. So umuntu osifazana? Yebo. Uphi umuntu wesilisa wakho? Umuntu wesilisa mhlawumbe kube uyena ukuthi mangabe sekwenzeka izinto avukalwe uphi? Wayekhona amanje akekho kwayena ngithi lolu ship lento engangiyenzile mina. Lezinto engangiyisebenzisa ngesikhathi ukhona anti anginika lento. Iyona ngazi ngingenamuntu. Wabalekiswa yimithi. Wabelekiswa ile mithi le. Engiyisebenzisayo errong. Akekho umuntu wesilisa ongamelana nami into engangiyisebenzisa nginika u-anti amadungu nginika into engeyona. Kanti lento wona ubuyibeka obala nibona wonke umuntu. Hayi bengiyibeka khona phela la endlini lapha ngiyibeke kanjena ngebhodlela encanyana. Kodwa mase hlupha kuzwa wonke umuntu. Kuzo wonke umuntu nje manje. Azangibuze omunye efikile athi awuyini into ekhala ngithi angiyazi angizwa lento mina ekhala. Angiyazi ukuthi yini lento ekhalayo. Njengamanje ayisebenzi yini ekuvimba ukuthi uyithathe uyilahla? Angithi manje ingakho ngifuna njengoba ngize la namhlanje ingoba ngifuna usizo ukuthi ngizokwenza njani mhlawumbe ukhona la ngizothola khona usizo ukuze ngiphume kule nkinga engangena kuyona.
Uthola indlela ukuthi ukwazi ukuyilahla. Yebo, ukuze ngilahle ngibe right. Ngoba iyangilimaza lento iyangilimaza bhuti angisafuni lutho nje iyangilimaza eduze kwami. Sengifuna usizo ukuze ngiphume kulolu shiki. Mhlambe ake ngibuze kunina ababukeli beBlack Life TV ngoba nina ezizinto niyazazi kokunye ngizwa abantu sebengitshela hayi cha lento yenzeka kanje yenzeka kanje. Ikhona into ethi isithwalo uyakwazi ukusidlulisa njengefa kumuntu. Mawusidlulisa njengefa ikhona into ehlatshwayo like mhlambe umhlabelo ukwenza ukuthi isithwalo leso samukele lo muntu omusha osukumnikeza sona. Mayikhona iyenziwa yenziwa uba inyanga usukuthatha kuyona isithwalo noma yenziwa uwena osungumnini waleso sithwalo na. Ngibuzelani na ngibuzela ukuthi ngazi ukuthi labantu abafika la njengosisi bezokhala ngezinto abayinikezwa abakuba abadala besaphila into esafe ukwenziwa noma into nje abayenza nabo benganakile egcina isibalethela inkinga empilweni zabo. Angibuye straight sisingiza kuwena same question le ngiyibuza ababukeli bethu ukuthi lo anti wakho asikade kunika lento ikhona into omhlatshela ayenza ukukhombisa ke manje ukuthi amandla ayashintsha from kuyena aseza kuwe noma okunika njengenduku nto ethi me mntakabhuti. Yebo kukhona into ayenza. Wathi mntanami sihambe siye endaweni eyihlathi. Kodwa leli hlathi kwakuyihlathi lesizulu. Sithe masifika lapho wayephethe khona inkukhu emnyama. Uthe mayifika lapho wathi bamba la. Ngathi mina anti ngizobamba ini. Kwaphela inkukhu leni iphelele. Wathi bamba leli khanda leli. Bese ubusuka lelo khanda lelo bese wanikuntshula wena uqobo lwakho. Bese ukuthi masuka sekuphuma leli gazi leli. Bese uthathe lapha endishini lesasiphethe. Sifaye kanje. Ngangimbone egovuza lapha ekhuluma. Efake umuthi lapho omnyama. Uthe esuka lapho wayesengigeza ngawo kwawona lo muthi omunye. Egeza wena. Iyegeza mina ngingazi ukuthi wayengigeza kodwa ngangivuma yonke into phela. Yebo. Ngoba nawe amehla akathe njo. Athe njo amehlo wami. Nkosi yami. Ngiyadinga usizo, ngiyadinga. Bakhona bona abantwana bakho kwabazalwa uwese. Bakhona abantwana kodwa manje nabekho kumina. Abahlali na. Abahlali kumina. Bakusho ukuthi kwabona bavele babaleka bebona lento eyenzakalayo. Mawucabanga lento ngeke sibe ingozi ngendlela uthi igcina sibabulala nabo. Angithi ngawo ngiyibuka lento le njengila kwabona izobalimaza ngoba manje ukwabona zingane zami nje ziyangibaleka manje na asingazi noba nguma. Mangithi ngikhuluma nazo zithi hayi awusiyeke wena ma. Angithi isinyama engisale naso. Nkosi. Ngiyakuzwa. Kana kwethu ukuba inkosi le wayecabanga before uthathe ngabe kungcono. Nkosi yami. Cabanga late. Right ngenza ukuthi ake sihambe ke ngethemba lokuthi nosilekelela ukuthi sithole ukuthi ngempela kwenziwa njani udaba mali kanje. Mina okwami ukuneka indaba ezithebeni bese ngicela ke kunina njengeyinjulu achopho nenzululwazi ukuthi kwenziwa njani. Okwamanje seniyosala kahle emakhaya. Bye bye.